ngenxa zebalala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumisa ngenxa zebalala mungibisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1 yelami igama ngingu MC Pholobas uandile wakwaNgcobo mfana se-NTW no Divorce Women nawe Dali Woza. Happy Valentine to all those abasemathandweni nakulona loyo ke nje odihlalele yedwa as a single lady noma njengomjida nje osesigangeni ngoba phela kusuku sesigangeni mangenayo umoyifohloza umuntu okubamba kuthintithe akususe lokhu uthule ayinele ube right nakuma wethu ke nje abazizalayo happy Valentine sikusho lokhu kuyilesi sikhathi singazi ukuthi kusasa kuyoba njani ngokwami ngabe lento kuthiwa iba 360 what days mina nawe sisemathandweni enyangeni kaFebruary ngiphethe udokotela ke lapha othi akahlulwa ilutho othi igama alethiwa amakhambi walethiwa iguli zakhe walethiwa izizwe nesizwe walethiwa abantu abahlukahlukene bametha kufanele ngoba ayikho inkinga edlulayo kuyena mase kufika kuyena kusoye sekufika kwangqingetshe engimangazayo umncane lo muntu but udumo lakhe nokubatshazwa kwakhe silokho sekuzwile ongakuba enye yamadoda le ufuna ukukhuluma iqiniso ebilokhu ngitshela njalo ukuthi isikhathi ayinaso kodwa befight abantu abayiziguli abaya kuyena ukuthi please MC mfuna uzumthole sithe sifuna ke sizamthola samkhumbuza ukuthi kuyakhokhwa la ekhaya nawe njengenyanga usikuphushela wakho umsebenzi azi ukuthi uzokhokha njengaye even though udingwa abantu le ndoda ke akuyona imali yasukeleka nje yathi ifuna ukuzokhangisa la ngoba umuntu okholelwa kakhulu ekulapheni ngeqiniso and lezi zinto zokukhangisa akuyona into engangako kuyena ngokosichazela kwakhe ngoba ukholelwa ukuthi abantu bazofika esigodlweni ebasebenza but into eyenzakalile bese lokho hlushwa yinina nicela ukuthi uDr Ngonyama semlethela ngaphakathi sikhulumisane naye. Dr Ngonyama usula ngaphakathi asibonga ukuhlonipha emva ukuthi ilukuluku labantu bebe nokuthakasela nokuthanda ukuthi ugcine ufikile la ekhaya. Yebo kubonga mina ke asikupithuba ubingelele loya naloya usibukela ekhaya. Siyobingelela kubantu abasibukele njengamanje lokhulumayo uDokotela Ngonyama ngokudabuko lapha eMtuba kodwa ngokusebenza ngokusiza abantu ngomsebenzi wanikwa idlozi ngiseJemiston lapha eDelmo Park. Dokotela asingene sijule manje isona sikhathi sokuthi sixoxele izwe izindaba ezijulile masingena nje mbukeli sikhuluma ngesihloko esihlabahlosile nesokushiya ubambo ngezansi sikuhlaba umxhwele sikhuluma ngento ezothinta umufi ithinta isidumbu ithinta imvelo ithinta usuku lokugcina empilweni bese ithinta into ezoba induduma nje emfishane izibekwa amahlamvu enye ivalwe ngeinqalo enye ivalwa ogandaganda ingagcina ukuvalwa ogandaganda abanye kusetshenziswa iphedi kanti kwezinye indawo sibona bethela ogoloko kuthuma umufa akafuna ukuhamba kungathelwa ngogoloko yini lesikhuluma ngayo kade uzibuza sikhuluma ngento ethinta amathuna ekuyini ukugezwa ngokwasemathuneni noma emathuneni uzoyichaza uDokotela Inabi silandisa uDokotela kafishane ukuthi silwane sini lesisikhuluma ngaso namhlanje. Uma sikhuluma ngokugeza emathuneni khehla kuyahlukana ukuthi umuntu uma egeza emathuneni ugezelwana ngoba masiya kule ndawo yasemathuneni siyasifike sibheke kulabo bantu ukuthi uyena muphi umuntu esingasebenzela kuyena ngoba kuyenzeka ukuthi amathuna mofika kuona ufika uthola ukuthi lo muntu kwayena akasekho lapha noma sowasetshenzwe asikwazi ukuthi sisebenze phezulu komuntu onjalo kukhona okwenza lamabe kwenikazi nika umuntu inhlahla asikwazi ukunika inhlahla phezulu komuntu owayehlupheka siyafuna sibheke lo muntu ethuneni lakhe ukuthi lo muntu ingabe impilo yakhe naye yayikanjani kuyenza sinika inhlahla ngomuntu wakini sifuna umuntu wakini egcina sibuza ukuthi ubani wakini obephila kahle lo muntu ukuthi manje sikuthwalisa ngamadlozi noma sikuthwalisa ngezindaba zakini lapho into zakho ziyaphambili kuphela into engeke ngibatshela abantu yona noma ngabesenza lonto ukuthi abantu abasegcekeni noma abantu abanye ababakini impilo yabo idonsa kanzima ke ngoba ngiyafuna umuntu into mayithatha ayithathe ngoba ezwile kuphela ufuna ukwazi labantu umuthwale ngamadlozi akubo uyababhekelela noma uzoba nayekela baphilise wena ngoba uthatha intatha zabo bonke bebenikwa amadlozi zabheka wena. Mana Dokotela ubuhle lobo noma ububi bakhona khehla lobo ukuthi abantu abasekhaya bonke badonsa kanzima bebayazama bafuna imisebenzi kuphela imisebenzi indoda eyodwa nje kunendoda eyodwa ephumelelayo. Okay abanye abayindala abanye akwenzeki lutho empilweni zabo manje sithi uyakwenza yini uyakwazi yini ukuthi Dokotela base kukhona uhambe wayoyenza lento enyangeni thizeni ukuthi athwale ngedlozi lasekhaya ngokuthi egezwe ngokwasemathuneni ngaloyo wayengconywana la ekhaya
inhlanhla yethu yonke isikuyena idlozi libhekene naye yedwa uyakwazi ukuqashula lawo maketa ke liphinde futhi libheke thina sonke lokho phela siyaqashula kodwa kuya ngayo umuntu ngoba ngeke ngibuze mina ukuthi uma sisebenza ngitshela ukuthi wena uma sikwenza kanje ngenze njani ngalomuntu kuya ngawo ukuthi ngithi angiqashule kuphela yena ngimshiye nje right ebonakala ngoba kuyenzeka mina uma sisebenza angifuni ukuthi uma uzothi ngibe noma yini inoma yini noma umuntu ngifuna ngozi nemonto noma yini le kuyafuna ukukhuluma ukuthi ngoba siqashula amafini ade wabophile nje senza kanjani ngaye mana Jodel wena uyakwazi ukuthi umuntu manje umsuse emhlabeni khona uyihlalele kwakho umuntu ukhetha abathi mina namadoda asebenzayo umsebenzi okuyiwona nje izinto ngikhulume nawo ukuthi sekuyisikhathi baye madoda nanga ucela ukuthi uma usibani ubana wabana futhi nemsize into ethile kuya kube wona asebenzayo ubulala ayabulala futhi mawukhuluma nawe into ayayenza kakhulu mathina ukubulala siyasikwenze ngobusuku noma ngobumnyama kakhulu ngoba ngithanda ngoba sesihlokweni esithinda amathuni yes kuyenzeka umuntu omnye sihambe siyovusa umuntu emathuneni umuntu ofile sikhulume naye lapha sifike notshwala sifike xa somnyama sikhulume simvuze phansi ukuthi manje akavuka yona simnike ikhale ayempini ukuthi akayona nalomuntu osehlupha wona empilweni yakhe iaccess yokuvusa lo wangaphandle ongahlobene nawe ithathaphi lemlingi yamngaka akathi nje khehla abantu abangaseke emhlabeni isikhathi esiningi bangabantu isikhathi singaba abavuma noma yini ngoba akazithi ngabe umndeni yabo ayisabanakile esikhathi ngifika nokuqala ngifika notshwala ngimsebenze emathuneni bayabukela ngoba vele kade belambile okay ingale isikhathi basebenzisa ke mina ngoba abantu abalamathuneni isikhathi ningi bavuma noma yini mafuna ukukhuluma nabo bayakulalela ngoba mhlawumbe uma ngithi umndeni yami ayisabanakile mangifika mina bayajabula bona mhlawumbe menzela amasika kubo ke dokotela akuphazamisekile lokho ebenithi niyakwakha ngaye mhlawumbe ethi bambuyisa noma benzani ekhombisa ukumkhuphula ngokwedlozi labo uma ngabe khetha umuntu osifika samsebenzi noma samthatha niyomenzela amasiko senifana nenzela nje inhlabathi ngoba lamandla abe nawo sengathathile mina sawanikeza omunye umuntu mana Jodela kuyenzeka mina ngungcobo ngifike ngizocela ukuthi ungenzele lento bese kuba yimina futhi ngikutshela ukuthi hlobo luni lesigwile ngifuna ungenzele kulona like kunesigwili sase Eastern Cape esasikhuluma isiXhosa sikhuluma isiVenda sikhuluma isiZulu sikhuluma iEnglish nami ngifuna ukukhuluma njengaye lo muntu and okwesibili ngifuna ukuba nesaka njengaye wayeyimillionaire lo muntu kuyenzeka kube mina ngiyikhethela ngikubonisa ukuthi nange umuntu engifuna uyongezela emathuneni uyongenzela yonke process kuloya hayi lo ungangicabangela yena wena kuyenzeka khehla kuphela masifika kulowo ndawo lo muntu sifike simbhekisise kahle ukuthi yena ngabe usele ndlela wona bumaze yiyo yini ngoba kuyenzeka umuntu bumaze wona ecebile right mangabe engakashoni kanti manje shonile baningi abantu abaye bafuna amandla abantu bebe nawo eish dokotela mhlawumbe ungasinabela kafishane ukuthi uma ngifika kuwena ngizofuna ukuthi ungenzele lento uyeqala ekudlule kwinhlola na noma manje ungenzele nje without ukunhlolela lokhu khehla kuqala la behlole neqala sibone into zakho kuyenzeka omunye umuntu afike esigodlweni azofuna ukuthi mina ngizofuna ukuthi unginike isigubhu noma sokuthola ngamadlozi noma isigubhu esosheshe imali ngithole fast bese ngimbheka umuntu ngimbona ukuthi lo muntu into yakhe na ayidingi nesigubhu ufuna ukuthi vele ngimise emathuneni ngiyomnika into engeke bobufakazi noma ibonwa ngabantu ukuthi yena uphila kanjani ngoba mina into engeke ngiyithanda ebantwini ngiyangithanda ukuthi umuntu noma ehambile into ayishile abantu bangabona ukuthi kukhona esebenzayo kuphela wona umsebenzi yakhe yaphambili athina ama terms and conditions alesi sipoko songivusela sona manje kuphela lesi sipoko khehla bayazi abaningi siyasikhulume khona into lakha kuma thoto odumezweni into ehlukahlukene kulesi sipoko kuphela siyaphahlela ngale ndlela engizoyisho mina ukuthi uzophahla kanjani uma uyosebenzisana uma uphahla ungawuphethe nomuthi kuphela uma uphahla ngale ndlela uxhumana nayo kulo ndawo yakho noma ngalesikhathi engisibekile ukuthi mina mhlawumbe evikini ufuna ukuxhumana ngalesikhathi uhambe uyaphahla wena ungawuphethe umuthi ngento engizoyisho ukuthi uphahla ngandlela awushisa impela akubona lokho kuthiwa fanele nje uhlala unenkununo ngaphambili umuntu osifazana umboni wena udila nokuthi inkuluno lesi sipoki once wanganabi inkuluno iyehla imali kodwa uma unenkununo yakhele lapha imali yadlondlobana ukuthi ngifuna sikhulume zinjalo singale cost mbandanisa la vele sibadala uyabona nakhehla okokuqala njengoba sikhuluma ngendaba angikwazi ukunika umuntu into engenayo okay yingakho ungengizwe ngithi abantwini ngiyathwalisa kuloko okubulala abantu ngoba wena awubulalanga bathwalisa okay so lokho kanjalo khehla asikwenzi ngoba nami vela nginakho okay dokotela uthi imgoma ukwazi uyidalula la
kodwa ke yini eyidingakala ukuthi ngifike nayo kwena mawuyongezela emathuneni mawugeza emathuneni kuqala into yokufuna ukuthi ungayilibali ugoloko okay ugoloko ungawulibali bese ngibhathela into yangemhlophe bese kuyahlukana ke kukhona okunye okomuntu njalo umuntu ufuna ukuthi yena makaprofite kakhulu noma mazi ngoba khona umuntu mayethi umokele idlozi umsiza abantu bengalapheki noma bangathola usizo umuntu onjalo simenze ngendlela ukuthi manje siyomtholela umuntu obe namandla noma besiza babe nedlozi kukhakhakhabo ngalo sikhathi siyofuna into lento eyinyama sithona notshwala ngisholo into yangale mhlobo asifuni kuyena sesifuna nje lenyama notshwala imithi mina iza nami sesifike sivusa lo muntu sifake lenyama phela kube process kuwa malanga amathathu ngoba amalanga afuna ukuvuke lo muntu into uthwala lezebhokisi funa iphakame ebhokisini phezulu zize kule nyama esitshayela lapha ethuneni la ngesikhathi vuma nento uthwani zihlala le nyama bese ithatha ngalesikhathi esinika amandla ukuthi uyavuma simsebenzise noma sisebenzisane naye bakhona nabaculi bamaskando sekwabenza lento bakhona khehla kakhulu mangabe thinta umculo bakhona sengamenza noma ngeke ngibadawule khehla yeah bakhona sengabenza kuleyo nto leyo ukuthini bebonakala nabo ebalazweni okay hlasibe Dokotela kuye kufuna amasenti angakanani labe imali khehla abantu ngiyabatshela khehla ngithi mina uma kusizela ekhaya angugijimisi mina ukhehla okay kuphela masibiza imali siyaqala umsebenzi kuwafu imali ngoba kubalekile ukuthi masithe uwafu lento uyibone yokusebenzela bese ubuyisa imali esele uma ungaseyibusa ngiyabatshela abantu ukuthi mina kuyoba indaba yakho bakuzovaleka la ekhaya uma sikusizile sikusiza kanye uma ufike wavuleka wangabuya uzokhokha asakusize kwesibili Seno Dr. Ngonyama la ngaphakathi kusiya Viva TV1 elamegama ngo MC Phulobase. Please subscribe, also go to comment section. Ufaka wakho umbuzo usho uma ufuna ibuye le ndoda iphinde izochaza kabanzi ngokuthile okubona ngathi mina ngithenga sala ngashiyeka ngaphandle ungakubuza. Dokotela Simbi lesi sithwalo. Lesi sithwalo khehla asiko simbi. Okay. Ngoba isikhathi esiningi ngoba ngathi abantu bangibenzela. Ngeke ngibheke mina labo bantu abaphile iminyaka eminingi emhlabeni. Ngoma senziwa siyasambana neminyaka yalo muntu akayiphilile okay lezo October noma sasemathuneni siyasambana neminyaka uma uthi uphile iminyaka u40 masikwenzela thina mhlawumbe una 20 years uzophila 40 years phezulu kwalo 20 uthi uba una 60 years ingalesikhathi wena impilo yakho kuzophela ngayo ukuthi uzofa ngale ndlela akafa ngayo naye uthi ufike ngekhanda nawe kumele uhambe ngekhanda okay ngoba sithathele umuntu impilo yakhe uhamba ngemoto nawe iyona deal nje leyo yeah siyavumelana nje kuloko uma uyithatha ngiyakutshela ukuthi kuyokwenzakalana okusho ukuthi yona mgomo leyo kahle akukho kuthe okunye singa ongale yona mgomo leyo ekhona kuphela kahle ayikho eminyanga le wona Dokotela usho ukuthi uyazazi ukuthi uzomasha ngingasho ke ukuthi ngiyazazi ngasho kanjalo kodwa sazophile engakusho nje ngisekhona emhlabeni ngisagolozini uyakholelwa ukuthi icontact uNkulunkulu mawukuthi wena uyazazi uzofanele uNkulunkulu khehla singathi ukhona uNkulunkulu umuntu engathi namandla ngaphezulu kwakhe maswazi idate yokufa kwakho abithi manje kuyahlukana ukuthi wena kakhulu uthemba kakhulu mina kakhulu ngiyethemba kakhulu labe endweni zami noma ehlahleni ngoba kufana mangisesontweni mangabe ifika inkinga kumuntu ukukhulunywa ukuthi unankingani ngiyakumtshela mangabe ungakusebenza umkhuleko ngoba ngizokwazi nokwenza into engekho mabe umkhuleko ngomsebenzi ngiyamtshela ukuthi ufuna uthola umuntu noma ungezanga mina hamba kumuntu noma umuntu osisiza abantu efike kusizele inkinga ngoba ukukhuleka akusebenza abakwena Dokotela kunomuntu nje manje unama-garage kodwa uyaphucwa nendlela yokusebenza unama-box stop ucisha ama-license benama truck ayafa usuku nosuku hlasimbe lezi ibhoku zakhe ayikwazi nokumsiza nalabafana bakho ziyabasiza kahle ibhoku lezi ama ziyabasebenzela abantu ngoba ngithe mina mathintela indaba ngathi masithinte indaba impela ejulile ngoba namhlanje abantu abaningi sebagijima kakhulu igubhu noma sebabona igubhu izona kuphela ezenza ukuthi abantu bebe la empilweni ngathi mina masikhuluma ngalento lokho sikhuluma ngakho abantu ke bacebisa into ephumelele phambili engenazo isigubhu enziwe nje esemathuneni wanikwe inhlahla emathuni ngoba inhlahla emathuni akhe into ayihluleki noma kuthune esitha esilwa nawo ngesikhathi siyalapha sesivusa lo muntu uyakulwela uvula inhlahla manje uyakhona ukuza kuwena kula lo yamuntu osethuneni esemvusile ukuthi manje akabhekana nempilo yakho oyena okuvikelayo bese kuvela inhlahla simbini isigubhu Dokotela isigubhu khehla sihle simbi okay ukuthi isigubhu manje ngoba ngithe mina kwaze abantu sebagijima kakhulu igubhu isigubhu ukhona abantu sebazi isigubhu nje ile container yamaswele kanti isigubhu into ebalekile ilento esifake phakathi ukuthi ufuna imenze umuntu uyishintshe impilo yakhe ongafaka isho lesi sibhoki phakathi
engafanga lezi sibonga ishow isigubhu kuyenzeka isigubhu sisitshale phansi ethuneni sisivuye isibongo lesi sisebenza ngalesi sigubhu lesi ungazi uyohlala nasekhaya yeah okay lokho kuthinta ibindi nezintuthane nakho hamba kanjani lokho khehla ngoba ngithe kuyenziwa kakhulu mangabe sizokwenzela ikhaya esiningi siyasikwenza masenza ngabantu bakini lo okuthinta izibindi nezintuthwane kakhulu mangabe umuntu efuna ukuprofita umuntu efuna amandla ukuphakama noma aziwe kakhulu siyasikwenza lokho ngoba masifaka intuthwane ngalesikhathi sikwesenzele ukuthi intuthwane ziphakame zikulanyama noma kuthi uyathola sonke sezintuthwane kodwa intuthwane ziyaphakama masikwenza lokho zize kule nyama zisuke phansi kuyena zize phezulu nendlela enenza ngayo nendlela senza ngayo ukuthi intuthwane akavume nazo ayidedele ngekhathi suka ngoba le nto asoyihamba kuyenza idla yena ngekhathi suka zana lamandla akhe lapho zana kule nyama sesihamba nazo lezi nale nyama konke siyokusebenzisa uDr Ngonyama utholakala endaweni yakuphi seJimestini eDelmo Park Jimestini eDelmo Park eDelmo Park yeah okay inombolo zakho baba inombolo zala ekhaya ithi 076 70 55 196 Dokotela umbuzo enginawo ke manje uthi kungenzeka yini kumuntu wesifazane ngithola ispoke sendoda mase ngisitholile asibuyeni sifune edlalo aye phakathi kwamabili singikhwele akasikulunguze kahle kulo ndaba le uma wabe umuntu wesifazane kakhulu asikwazi ukuthi sikunike ispoke sendoda okungenani kuyofuna lento siyenze ihambe yombili ishadiswe ihambe kume ziwu2 esendoda nesomfazi okay kuona lingeze ukuphazamisa wena empilweni yakho yeah kube indoda obomfazi uma wabe ifuna zona into zazo zenze zonke singaphazamisi zona empilweni yakho okay yeah Dokotela owesilisa uyakwazi ukuthola esesifazane owesilisa mangabe seyidelile khehle esethe mina cha sekiright ukuthi ngabhekana ukuthi lo muntu engisebenzisa mina bangabe ufuna ikona ebusuku siyamnika phela siyamchaza iqala ukuthi mawuthola sikanje sodwa sophazamisa ngcono uyithola sibe mbili zingcono mazimbili ngoba makhona zikufunayo zikwenza zombili yenzekani uyindoda uthole sendoda siphinde naso sifuna ukulahla phansi ebusuku uma uyindoda khehle sendoda asikulahle phansi okay asikulahle kuphela sesifuna uzamele wena sibe sisebenze nalapha kulabantu othi wena abantu noma ophila nabo yeah siyasebenza kulezi zinto kanjani masekhaya noma sikukhuthaze nje ukuthi siyakhuthaza ukuthi hamba nje hamba ebantwini kulo esimjwala la ekhaya sinake ngihamba sesikhulumisa ukuthi simazi uma ukuthi njengoba loganile simazi lo muntu kuphela uba umuntu wena nje oba uvanzi ukuthi nazo sijabule yeah Dokotela ngeke sikhulume manje indaba ethanda ukuhlaba umxhwele yokuthi lesi spoke sesikhona siyangenzela futhi imali yeah kodwa ngisasifuni sengi-rich ngi-right yeah ngiye ngenze njani udokotela usaphila akakashaya iminyaka yakhe nokho nomazi ukuthi uyoqamatha nini lokho khehla isikhathi esiningi abantu ngeke ngimtshele umuntu noma lento eyenza ukuthi mangabe wena usu-right uzokwenza ukuthi lokho ngizokenzela ukuthi noma kuthiwa mina sekuvuthiwa ngiseke emhlabeni ungaphazamiseki ndawo impela uma ungazayifuni lento kodwa into abantu kumele beyazi mangabe ucebe ngento akusendele ukuthi uyilahle ngoba leyo nto leyo masuyilahla impilo yakho iyodonsa kanzima wawa lapha sekunzima ukuthi uvuke ingakho kubona abantu abaningi uma ngabe khaba bephilwa kahle mase seshona umnikazi obomnazo leyo nto kuhlushekwe kanti lo muntu ohambe nento yakhe impilo sibanzima kulabantu abasele mawuthatha into waphila ngayo ungajwayele ukuyilahla mawuthatha lithatha ungasayiyeka ngidlulisela kanjani kundodana ngoba sengiyazi ukuthi sekusele 1 year ngimasha undodana uyayomtshele lozomthemba wena mase selisikhathi umtshele ukuthi imfihlo engiphila ngayo mina ngeke ngenze ukuthi noma ufuna uye lapha ukuze impilo iqhubeke phambili yeah wena usekho ngikwazi kanjani ukudlulisela isibhoki kundodana yami ngoba ngithi mina lesibhoko siyaphahla ukuye ukuthi siyazi ukuthi udokotela usazophila too much yeah ngoba ngithi lesibhoko lesiyaphahla ngesikhathi siphahlo angithi wena masibona ukuthi sekuzophela isikhathi manje uzosiphahla wena ube nayo ndodana la umazi ukuthi nawe umuntu osala qhubeke kulo msebenzi yeah so lasikhathali isosha ngilifele yiso sebenza okay hlale so sebenza okay ke umsebenzi walo futhi uyalicontrola ulincengi okay utshela ngamathanda wakho ukuthi hey ndoda kusile imali ufuna imali livuye ilandele imali efunayo dokotela uyaba imiliyoni noma 1000 noma 100 uba yini nje kule masune siphoki ngathi mina kuphela umuntu angimchargeli kuya uma ngabe sisenze umuntu noma umuntu webusiness kuya ngokuthi nebusiness lakhe usebenza kanjani mina umsebenzi wami kakhulu
omningi engwenzayo angisiyo umuntu olayini noma mangunika abantu abawu10 ngelanga ba right bazovela uphathele imali efunayo Okay. ngoba ngithanda umuntu ozokhuluma isipoko asijahise afuna abantu abawu20 ngelanga ngoba ngesikhathi njalo lenhlahla iyaphela ngesikhathi yena engabi isikhathi sokufa kwenze isikhathi sokufa nje usedonsa kanzima imali asafiki ngalendlela beyazi ngaka nje usihlumezile wasifuna imali fast sasebenza khathala naso Onganguba uthini wena dokotela uthi at least akathi ufuna abantu abawu10 kodwa bephatha o10,000 bebathi imali ebonakalayo ngeke ngiyenza ngoba nami indlela esebenza ngayo Okay. bangelanga manje abantu abawu10 abantu abawu11 ngizongathi umsebenzi wami usuphelele Khona bafuna ukuya ukubamba ukhetho nje babheka ama elections bafuna ukuba amakhansela. Isipoku sinaqhazala mhlambe lapho. Singabazama ukuthi bebe ukhansela. Isipoko ehla sidlala kakhulu iqhaza ngoba masikhuluma ngale sipoko siyakwazi ukuthi masisenza nomuntu okumele ngabe yaphambili masimkhulumise kabi ngaso simvalele endweni zakhe manje isikhulumise kuthena sikuvulele siyakuvulela ngoba ngathi umuntu siyamvalela siyazi isikhulume mama ngabe uvela wena lapho uthi wena okumnyama mhlabe lo khankasa uthi akana noma uthi wena okumnyama wethende ungavuleki uvele sona phambili isipoko lesi mazivela sekuvala yonke into mangabe sikwenze ukuthi sibe inhlahla mazikuvela sona phambili kuvuleka into zakho. Okay. Siyakwazi bona ukublocker labo oqhudelana nabo kuphumelele wena kuyithe. Siyakwenza lokho sikuveze sikuphamisele phezulu kuphela ngoba abantu masikhuluma ngithemba kakhulu kuyahlolwa baningi abantu namhlanje abanye babo abazi ukuthi into zabo zablockwa yini baningi abantu ababezama ukwenza izinto bafika abantu beza kimi bathi mkhulu konke esingayitholi bese ngifika mina bengitshela ngithi mina khona umuntu ofuna ukwenza ukuthi kini awuhambe uyokwenza ukuthi abantu bese beyama empilweni zabo namanje bangikhuluma kunomuntu mangikhuluma ngonyaka odlule owaphuma ephepheni kudelisana waphuma kwakuzi9 owaboshwa uthelo umayeboshwa wayethengele igebe endoda yakhe ukuthi duwele endoda ngoba efuna ukudla nemali emshwalense ngaze ngumsebenza le ndoda mina kwaboshwa yena lo muntu namanje sikhuluma nosejele iyaphila le ndoda iyaphila namanje sasebenza yakhokhela futhi yakhokha futhi khokha kahle ngoba ihlahlale bese yabonga ukuthi yazi inkulu ngihlale ngibala ukuthi ngabe nosamadada manje ngithi mina ayekehla ufike ekhaya siyokusebenza. Dokotela usho ukuthi lapha ejeleke uyakwazi futhi ukumkhipha umuntu siyamkhipha ejele kuphela ngoba kufanele likhombe iqiniso kuphela mangabe usugwetshiwe kuya kube process kodwa uma wagwetshwa kuyashesha into zakho. Okay. Uma usugwetshiwe kuyafuneka sihlale sikuvakashele kube lesikhathi sikhalayo ngoba la madoda la madoda lawo hlala siyabona ngaphakathi mangithi la madoda mina dokotela imkhovu noma utiko losho ngathwe nini la madoda kehla singasho ukuthi imkhovu. Okay. Ngoba ngithembe na ugogo nomkhulu abenza umsebenzi mangikhulume nabo ukuthi manje nangu bafuna ukuthi bavuke bakwazi into efuna umuntu ngathi mikhathi siningi mina umsebenzi eminingi noma imisebenzi engathi bucayi ayenziwe mina yenziwe la madoda ngiwalandele ukuthi makhona ongihlulayo bese yangilekelela wona. Ngenzekani ukuthi njengoba bebabili nobulili ungafani wenzela ukuthi wena bengakuthinti besithintane bodwa. Yebo kehla ngenzela khona lokuthi mina angaphazamiseki ndawo empilweni yami. Udokotela konje uthe utholakala kiphi inamba lo? Inamba lekhaya ithi 076 70 55 196 kunesikhundla emsebenzini engifuna ukusithola ngenza njani ukuze dokotela ngibe kusona ngiphathane uthini kimi kakhulu into lapha ekhaya kehla siyasingakutshela ukuthi phathana okubalekile uyayilungisele wena bese ulungiza kakhulu imali ekuhlola nezibane ezimhlophe ezintathu bese kuba imali emhlophe kusebenza kunemali ecela ubhala imali emhlophe noma 200 noma 200 ozobeka phansi kulamadoda ukhulume nawe ukuthi mina la ekhaya ngubani wabani ngizocela ngisizwe entweni ewukuthi uhlola ngamali doda ukuhlola kahle kuba 200 rand ocingweni uyahlola ocingweni siyahlola ocingweni kuba 300 ocingweni kuba 300 ithi ke into dokotela ukhonzilele ukufakela imali ebank like umuntu ethi hayi ukuthi ngifaka 5000 bese ungenzela into lapho noma ukhonze kakhulu abantu befika esigodlweni because abantu sebakhala nama scam zonke lezi zinto yabona. Ngiyangithanda kahle ukuthi umuntu afike esigodlweni umuntu ofaka imali kube lo muntu osekwafika esigodlweni mhlawumbe ngoba imali eshodayo usengayifaka lesele kodwa okubalekile kuqala funa idlozi libone imali amadoda ayibone imali kulo muntu uzofuna ukusiza la ekhaya angikwazi ukuthi mina afake imali ebank bese ngiyakusiza kubeni imali bengayibonanga. Inyoka unayo? Hayi kahle inyoka nje anginayo futhi ngicabanga. Awuyicabanga? Enabungozi ngani dokotela lingacatsha ngoyinyanga engaka ekwazi ukuthinta amathuna? Ukuthi inyoka kehla la behlupa khona isikhathi esiningi ihlale bese yakulawula angithangizwane nento ezongilawula mina ngizwana nento engizoyitshela mina yenze engisho ngizongilawula ngiyithanda ngoba sithi sengifana nesigqila sengisebenza ngaphansi noma sengiphila ngaphansi kwento engilawula ukuthi yenze ukuthi noma ngiyajabulisa mangisajabula
ngenxa umthetho wale nyongo. Uthe isigubhu sakho sokuqala u10,000. 10,000 yeah. Bese sokugcina kubo 35. 35 yeah. Sihlube ngani sisithwalo lesika 35? Ngoba nje isa 35 kehla siyisithwalo suke sithwekula amadlozi. Okay. Suke sithwekula abantu bakini. Okay. Isona amehluko waso leso. Lese sika 10? Esika 10 suke nje sisebenzisa izinto zokubiza inhlahla, ezokuvula inhlahla ngoba kakhulu into zokuvula inhlahla siyayiphatha kehla. Ngeke ngathanda ukukhuluma ngento engenayo. Abantu abaningi ngingahlala ngababonisa ngathi mina umdlebe sesengakhuluma nawo basenginawo. Sifuthi ngiyakwazi ngikuthole labo thwala khona. Angikwazi ukukhuluma ngento engakabi nayo. Esadawa nazo. Sadwa ngiyathola ke umdlebe sadwa kwane ngikhulume ngakho ngoba senginawo. Okay. Angikhulumi ngento engakabi nayo. Oh yes. Dokotela kodwa zona ngempela izinto ziyayenza lento noma zaziyenza. Uma sikhuluma ngomdlebe kakhulu ngoba kufanele sikhulume iqiniso. Nguthola ngaba na umdlebe kakhulu awunawo amandla amawodwa. Kuphela ufuna uthakwe. Khona uzokwenza lento okuyiyona. Abantu bengaqondise umndagiji bathi ufuna ngithola umdlebe. Awuthola umdlebe kufanele kungenze kulutho. Kuphela umdlebe uyathaka, uma uthaka kakhulu uze uzudlulele noma uzoba imithi ozoyifaka. Uyafaka nje imithi emincane oyifakayo bese uyithaka bese ke lento uyayenza isiza abantu. Kuphela mawuwodwa awusheshi. Kuphela ushesha kakhulu entweni yezitha. Ngoba umdlebe uyaphinda bese uyala. Okay. Masenza nje ibutho lokulwa umdlebe uyangena la. Okay. Dokotela ubulishane ebutho. Siyajana ebutho kehla. Amathambo wafaka impela. Siwafaka nje amathambo ahlukahlukene. Lawa abafana njengami ke niyawathaka nawo la. Azange kehla ngidibana noma azange ngize mina ngifuna amathamba kanjalo ngoba ngumuntu osebenza kakhulu ngento ethela idlozi phakathi. Yingoba ngizwa ukuthi ngithwalisa ngedlozi. Angithwalanga mina ngokubulala abantu. Abantu bengihlamba abantu abangenza lokho umuntu osewathwala uma usuthwele ngale usulubulele idlozi asekho idlozi. Isikhathi esiningi uma usuthwele abasaphila abantu. Ngoba idlozi yona into ephilisa abantu. Uma usuthwele selapha idlozi. Ufuna ukubona lo gogo nale ndoda labandoda yakho wenza njani mhlawumbe? Sifike nje ezowabona sithi kumvidorizer sephuma la abona khona ukuthi uba njani mayiphuma. Umuntu ofuna ukubabona kehla. Umuntu ofuna ukubabona ke ufuna ukuthi ube nesibindi. Uma ufuna ukubabona kakhulu sibabona mangabe senze imisebenzi yelele engithe mina ngizenze mina. Okay. Masenza lo msebenzi uyakhona ukuthi ubabone uma ufuna ukubabona. Kuphela uma usubabonile ufuna uyijele ube nesibindi. Ungajiki uma usubabona noma ungabe kuba nokwesaba. Melana nabo ngoba phela ufuna ukubabona. Ngesikhathi usubabonile bese wena ujuku yasaba. Ngiyangibazela abantu mina angithanda ukuthi umuntu afele esigodlweni sami. Kuphela ngiyakhuluma nabo sendlela ukuthi mangabe uqala uba nenkinga sikwenze le kwakho. Hayi lapha kwami. Ngoba usubona izinto wajike wasaba ukuthi uyibona. Okay. Dokotela ngabe nawo yini umuthi othando seFebruary inyanga uthando le? Umuthi othando khetha sinawo kakhulu. Umuthi othando ke kuhlukane ukuthi uma ngabe sikhuluma ngomuntu othando ngoba lukhona uthando mhlawumbe umuntu osenenkinga mhlawumbe othandweni wanjela umuntu kuse umuntu othando nalo uma efuna ukubuyisa umuntu ngoba lo muntu uhlukumezekile ngothando ngiyambuyisa siyambuyisa umuntu kuphela sisebenza ngesithombe sakhe umuntu okay uma ngabe ufuna ukuthi sikwenzele thina umsebenzi uza nesithombe sakho sinike sona sikwenzele thina sithumela abantu ngalesithombe uma uzozenzela wena isithombe ungenaso sikunika izinto sikugarantela imali ngawo7 ukuthi asisebenzisane ke manje ngesikhathi shekhazi kanje sebenza nami ngiyasebenza ngapha kube lamali maphela imali ngawo7 kuphela ifoni awuyithinda umfonele umuntu anixhumana uyamziba nje wena ufuna kuba uyena ufonela wena kunamali ngawo7 sokala kulo msebenzi okay dokotela isithinto uyena uyofonela mina ufuna kuba uyena ufonela wena umfonele wena mawufuna umsebenzi ke awutholi kodwa uyayazi le nkampani futhi uyabaza abaphathi mawufuna umsebenzi ke ngoba ngisho ukuthi into eningi la kayaqala kuhloleni umuntu ongasebenzi seyasimzwele uma simsiza kakhulu manje siqala gafu kuyenzekana umuntu ongasebenzi singayena gafu sehle kakhulu ngoba umuntu ongasebenzi vele umuntu akanayo imali ngizofuna imali eningi mina uyithatha abo basebenzi umuntu nje siyamzwela simnike ngale mali ezimana ngayo ukuthi cha naye into hambe usebenza kuphela uma usebenza usungabuye wona uzoletha le inkomo la ekhaya esele okay dokotela mhlambe sesizophetha angibuza umbuzo othi ke usegoli usegoli ke lapha eGoli kunabantu abahlukahlukene abanye baphuphunyelwa izisu omunye wasihushula omunye wadutshulwa wafa kabuhlungu omunye wafa edlunguliwe omunye wafa ezilile ngibala nje zonke izinto ezihluku nezimbi ezibukeka zisici uyakwazi ukuthi uma ngingxenye yesimo esinjalo umndenini wami abantu abaningi bafa unebhadi abalithwele bese ungihlambulule ngikuze ungayikhulumi
eyokugeza nje in general uyithinta izifile emathuneni mhlawumbe usitshela ukuthi ikhona indlela yokukhuculula umuntu ishwa elemlandela ngoba lenzeke kubo noma lenzeke kubantu abasondelene nabo noma la jwayele ukuhamba khona ilave lesekunemoya engalunganga. Ikhona khehla indlela noma abantu siyabasiza kanjalo uphela ngoba ngathi mina izinto eziningi mina kakhulu umncane lajuqu wami usemathuneni lapho umfuna ngisebenza lapho wona kule ndawo kukhulu izinto kuyenzeka omunye umuntu mhlambe unezinto lapho kuthathwa abantu bavusa abantu bathunyelwa kuyena mhlambe namathunzi kanti abantu abavusiwe emathuneni base bephendulwa kabi base bethunyelwa bemsana bavala into zakhe umuntu onjalo kuyenza nasemise emathuneni sesiyokwenza nabo siyovusa imoya lesemathuneni iyo nalemoya embethwe yena ukuthi isuku umuntu onjalo kasiningi akafuna ukuthathela igazi noma ukunikeza into ethu ugeza igazi lenkukhu ngoba labantu abavuza kuyena bafana nabantu abayisilwane mawuhlaba inkukhu bayafuna ukuthi baphakela bayajabula uthola besekhala manje ethi umuntu uhlale egeza manje usize kalitholi unjani ukubiza khehla uma ngabe sikusuka leyo nto kuba 2.5 kuphela siyakwenzela umsebenzi ngo 1.5 hey dokotela uthi uyabiza mawunjani asibizi khehla angibizi mina hayi nami ngiyabona siza la awubizi lutho asibaninge izinombolo beze kuwena siphethe dokotela inamba lekhaya ithi 076 70 55 196 asiphinde 076 70 55 196 Facebook page Twitter Instagram inkundla zokuxhumana WhatsApp iFacebook page uthi nje Dr Ngonyama inyanga yesintu Dr Ngonyama inyanga yesintu ikuphi nendawo iseGoli khehla uzanini kwaZulu Natal uzobatikita abantu kwaZulu Natal khehla kakhulu siyahambela khona ngoba ngihamba indawo eningi kuphela abantu engabahambela anginasikhathi sokuganga ngihambele oseGoli ethi angeze kwakhe abantu baseGoli koLimpompo ko-Emele koPumalanga bese sigodlweni eGoli indawo engihambayo ngiyahambela ko-Eastern Cape neCape Town indawo engathi kunendawo sengiyivulile yokusebenzela manje indawo engifikele kuyona abantu bese bethola usizo kuleyo ndawo ikhona product onayo dokotela umkhiqizo nje othile ikhona khehla ibizwa ngani khona udumezweni okuyinto yokuphamisa abantu into abazenzayo okay ukhona umavula okuyinto elwa nelwane kakhulu noma elwa nento engamathunzi bese kuvela inhlahla ukhona ukwazi emntwini into eyenza ukuthi umuntu makathandeke lapha afika khona manje noma uyofuna umsebenzi noma uyasebenza owabelungu abambona bamnika izikhundla mavula ugazi emntwini udumezweni ama product lawo aba Dr Ngonyama inombolo ongakwazi ukuwathola noma wacheck khona nama price akhona ithi 0 inamba yakhona lebe ngibiza e076 70 196 esibili 0799035772 God bless you dokotela sibonga kakhulu ukuthi ube kanye nathi mhlambe sesikunikeza ithuba lokugcina ushiya lokho ongafisa ukukushiya nomyalezo nje ubheke kubantu bakusiya Viva TV1 ngathi nje into ebalekile kakhulu noma umlayezo engutshela abantu kakhulu njengoba khehla sikulesi simo noma kakhulu njengoba sikulenyanga kanje abantu into ebalekile eqala abakabe kulesi simo esikusona bathobela imithetho nokuthi mase kulenyanga sikuyona abantu ababe nokuthembeka uthandana abakuloba ngithembe mina masikhuluma ngathi mina kubalekile ukuthi basothandweni thembeka ngoba uthando ngathi ongenakuthembeka lihlala kuba nezinkinga engakusho kunye unyaka uqala umuntu khehla ofuna impilo mayishintshe akasume eqala konyaka uzokusuma unyaka usuphelile noma usuma November uthi mkhulu ngoDecember ngifuna ngiziphethe u20,000 noma u50,000 uzokudala ngami sekuvele kulate sekuyavunwa ngaleso sikhathi sekuyavunwa wena uzafuna ukuthi manje ulime manje uvune manje akwenzeki into enjalo so uma kusenesikhathi kodwa nawo inyanga ntathu yebo ke abezeka abantu abafuna ukuzibona nje inyangeni ezintathu sebeyizinto ezithile benemali kwaDokotela uNgonyama peace love siyabonga bye bye.